Ngikubingelele mbukeli, ngiphinde ngikwamukele kwi-channel yethu ezinohlonze Trending News. Namhlanje ke sizokhuluma ngendaba etrendayo einkundleni zokuxhumana kusukela izolo. Le ndaba ithinta udaba lohlukunyezwa ebudlelwaneni, futhi ke sibheka ukuthi kwenzekeni nokuthi udaba lumi kanjani manje. USinenhlanhla Sinene Nezane Mthembu, intokazi ena-31 iminyaka, udumeke njengokuba usomabhizinisi noma i-celebrity hairstylist e-KZN. Wabaleka esontweni elidlule emva kokuthi isoka lakhe limshaye kakhulu futhi waba nezilonda eziningi emzimbeni. Uposte ithombe ke einkundleni zokuxhumana ekhombisa ukulimala kwakhe futhi wathi amaphoyisa awasebenzi ngokwanele ngamacala awavulile ngaphambilini. Kuthe ngemva kokuthi amaphoyisa angamsizi ngalutho uSine wahamba ke waya kubekwe isoka lakhe eyolanda izinto zakhe. Kodwa futhi nakhona lapho wahlukunyezwa khona waphuma esebaleka waye emotweni yakhe, kanti isoka lamlandela futhi lamshaya ligcine selimbulalela namafastela emoto. Kube sekuvela ke ukuthi naye uSine washisa imoto yesoka lakhe yaba umlilo, wabe sethola ukusha emzimbeni. Yilapho ke naye wabe sehlala esibhedlela isikhathi eside ngenxa yokulimala. What do you mean ukuthi khona umfana, ngoba phela umfana loyana, umfana angeke ngize ngithi futhi indoda, akuyona indoda leyana, umfana omncane ongashaya intombazane ibe njeya. Ubukhotheni nje lobo obuphindaphindiwe, ubukhotheni nje obungachazeki, ubukhotheni ngeke asalungiseka loyana, ngeke nje asalungiseka. Ungashaya intombazane ibe njeya, wena ngale nkathi uyishaya nje intombazane awukho nonembeza ubulwane kahle kahle ke ubukhotheni futhi igama elingcono ubulwane, ungashaya intombazane kanjeyana. Sengiphetha nje mbukeli, le ndaba isikhombisa ukuthi ubudlelwano obuhlala bunokula phakathi abupheli kahle. Asithathe uhlangothi ngoba kokubili lokho kwenzekile akulungile. Iseluleko sethu sithi uma ningaphathani kahle ebudlelwaneni benu kungcono ukuhlukana kunokulimazana. Udlame alisozi lwaba isixazululo. Ngibonge ke mbukeli ngokubukela. Uma uthanda ke ukuqhubeka nokuzwa indaba ezifana nalezi, ungakhohlwa ukushaya like, ukusubscribe futhi usishiyele amazwana. Hlala uphephile futhi ungakhohlwa ukuthi akekho ofanele ukuhlukunyezwa.